esimweni esi-right. Wethandeka. Yini ngempela efuna kumina wena? Ngifuna umntwana aphile impilo e-right. Ndithi nawe uphile impilo e-right. Engani ngiyayikhokha nje imali. Engani wena ongisele enkantolo. Imalini Engani wena ngenza ntoni na 500. Thandeka. Yazi angazi ngempela kahle ufunani ngempela kumina wena. Ngoba phela njengoba uhamba nezifebe uyema club. Uhlangana naloo nto wena pho. Nge-hour yi-1. Intwana enzima yokuthatha lo 3000 unikeze umntana. Imake wena ufuna ukudla imali yami noma kahle ufuna ukwenzani? Noba ndifuna wena ndifuna nemali yakho. Ufuna bami mina? Ndikufuna wonke. Ufuna othi uthathe sendifuna nawe ke futhi angikwazi noba wanilahlela ntoni. Ufuna ukuthi athi imali yakho nawe ubudla yena kahle kahle. Ilo nto ayifunayo. Kahle kahle nje ufuna ukuthi adle imali yakho nawe ububhizi eceleni because uyabo manje ungathi ama love deck ayavela. Ebhuti. Ngisebenza lutho lo muntu lona mina. Mbukelo ohlelo silungisa umjolo masikubingelele sikwamukele kuphi nakuphi la ubukela ukhona ngalesikhathi njengenjwayelo igama lami ngingudlala Matifana and I am the next big thing in KZN. Uyalazi kudaba ukuthi lekhaya asilwe siyalungisa izinto eziningi ezisinto umjolo. So nawe uma ukuthi unenkinga ezisinto umjolo lakho ongakwenza ukusithumela i-email address umjoloshow@gmail.com that is umjoloshow@gmail.com. Mawenze kanjalo noma kanjani indaba yakhe izobe siyalunga sikwazi ukulungisela inkinga zakho sikwazi nokulungisa futhi umjolo oseduze kwakho. Uyalazi kudaba ungakhohlwa ukusubscribe ulike uphinde futhi share yona le channel ukubona bonke abantu ozwana nabo abangani bakho nazo zonke ihlobo zakhe. Igama lami ngingudlala Matifana and I am the next big thing in KZN. Angiphelezele ke namhlanje sibone ukuthi silungisa indaba kabani uze ngani kuthina nanokuthi silungisa kanjani. Angiphelezele sami. Molweni. Igama lami nginguthandeka Mjoli. Ngibhalele isilungisa umjolo ngoba kunezingxaki nje endifuna bangincede kuzo. Sizilungise notata omntanami. Mbukelo wahlelo silungisa umjolo asiphinde sikubingelele bese siyakwamukela kwi-episode yanamhlanje yohlelo. Yazi ukuthi lolu hlelo lithola khona la kwi-channel yakhe ebizwa ngokuthi Umjolo Show oyithola khona la ku-YouTube. Hle sikugqugquzela ngaso sonke isikhathi ukuthi ungakhohlwa ukulike ushare phinde futhi usubscribe yona le channel. Siyajabulela kakhulu ukuthi uphinde futhi uyishare nakubangani bakho. Okubaleka kakhulu kunakho konke ke comment phela lapha comment section khona sizokwazi ukuthi kuthini ukuphola kwakho nesikhathi show. Ngaphezu kwakho konke ungakhohlwa ukupressa nanka thank you lapha ezansi khona uzokwazi ukuthi udonate ngaloko okuncane ongakwazi ukusiza ngako noma ukulekelela ishow ukuthi ikhule ithole imfanelo ezifanele zokuthi ke ishow ikhule ihambe iye phambili. Njoba wazi ukuthi lekhaya asilwi siyalungisa. Lekhaya asilwi siyalungisa. Izinto esizenzayo nje ukulungisa indaba zomjolo senze isiqiniseko sokuthi yonke into ihamba kahle. Khona mfowethu la eduze kwami njengamanje sokhuluma naye and find out ukuthi ngempela onesikhathi umjolo wakhe yini ngempela edinga ukuthi ilungiswe. Mfowethu masibingelele sikwamukele ohlelweni silungisa umjolo. Iyawasabona futhi. Ngiyaphileka mfethu. Ngiyaphila kakhulu futhi. Hayi no, bese siyathokoza kakhulu ukuthi mengabe nje sikufonela ukuthi hayi no uyadingeka lekhaya. Ungachithi isikhathi ukwazi ukuthi ufike usivakashele. Thina silitholile igama lakho but umbukelo obukayo njengamanje akanayo idea ukuthi ubani lo sinayo namhlanje. Mhlawumbe siqale ngokuthi uyi-introduce to ababukela ukuthi ungubani wakabani. Ngibonga kakhulu futhi ithuba lo khulumayo uMandla wakamthembu. Ya uhlala khona la eThekwini. Okay, Mandla mfethu kuyintokozo ukuthi sibe nawe namhlanje impela ohlelweni. Asingene kuyona mfethu uyazi lekhaya liyazisha igama silungisa umjolo. So njengoba silungisa umjolo nje kusho ukuthi ngempela nawu la ngoba khona izinto ekumele yilungise emjolweni wakho noma ezingahambi kahle emjolweni wakho. So ezula email esiyitholile iyakuveza ukuthi lo muntu okulethela kusho umuntu ngempela engasazwani naye noma engasathandani kodwa ke umama womntwana wakho. Ibinjani relationship yenu? Bengenazo inkinga etheni kodwa ke phela ke uyazi uthandweni kuhlala kube nalozo inkingane ekhona kodwa sigcina singasezwaneke naye. Okay, so njengamanje bukuhamba kanjani phakathi kwenu mothi uyabheka nje isimo sihamba kanjani?
Angeke ngikhulume-ke iphutha njengamanje isimo asihla ngabe asibi kakhulu. Asibi kakhulu. Yebo. Okay. So umbukeli ukuthi uyabukela lapho ngasekhaya uyabona ukuthi mhlawumbe khona ukuphazamiseka kuloke kuba khona phakathi kwethu. Shutha phakathi kwabantu and abantu bayasazi bayasijabulela njengoba uzwa nje abanye bayamemeza. Sixolise kakhulu ngaloko mawukuthi kuyafika nakuwena mbukeli. Siqhubekeke nawe manje njengamanje mfowethu njengoba ule ekhaya uyabona ukuthi hayi no umjolo wakho ke manje usuthathe wayobekwa public noma i-ex yakhe ikuthathile yakubeka public. Uma ucabanga nje yini le kwenze ezokuthatha ezokubeka phakathi kwabantu noma usalindele ukuthola kuyona ukuthi kwenzakalani? Hey, angeke ngazi ngempela bhuti nami ngisakhungethekile mase ngibona imshini iphambi kwami kanje ukuthi ngabe kwenzakalani ngabe sami sengiyecala yini sengilenzile yini. Okay, so mengabe kuphela ubudlelwane benu buphele isimo sihamba kanjani bekukahle phakathi kwakho nopartner noma ne-ex partner noma ububone ukuthi hayi no sekumele ngimiyeke? Ya kona kuphela engasekho mnandi ngase ngidecide cha no angimiyeke nje kahle singaze siqinisise saxabana. Kwabe bese gcine sengifaka naseyinkantolo ngabona ukuthi hayi mase ngene inkantolo le ndaba ayi singaphezulu kwami. Okay. Njengamanje ex partner wakho lokulethela kwisho ninengane naye? Yes, nomntwana mpela. Okay. So njengamanje uready ukuzwa ukuthi ufuna ukuthini kuwena? Yeah. Mekhona ngajabula ukuzwa kahle kahle. Yini eyenza ukuthi agcine eze imelela la kunina. Okay. Njengoba ubona mfethu sinethimba esisebenzisana nalo kuyilona elizoqapha isimo liphinde futhi lenze isiqiniseko sokuthi yonke into ihamba kahle phakathi kwakho no-ex partner ukwenzela ukuthi noma nikhuluma mekuwukuthi niyaxabana sikwazi ukuthi si-avoid noma sidambise isimo ukuphakama kwemimoya, right? Okay, bhuti ngajabula kakhulu. Njengoba ubona-ke umbukeli wohlelo ukuthi noma kanjani umfokaMthembu useready ukuthi abone ukuthi hayi no wenze njani manje udadewethu noma yini la afuna ukuthi ayikhulume naye. Ithimba lisebenzisana nalo elona lizomthatha limbeke la sikhulume naye sazi kabanzi ukuthi kahle kahle kwenzakalani phakathi kwakhe noMandla. Khumbula labantu laba abasathandani, labantu laba abasajoli kodwa ubaby mama nobaby daddy. Hlala-ke lapho as we are about to find out njengamanje ukuthi kahle kahle kwenzakalani. Dadewethu kunjani mama? Ngiyaphila njani futhi? Siyabonga kakhulu ukuthi usibhalele kwishow. Ungagcini nje usibhalela kuphela kodwa uphinde ufike futhi mase kumele ufike namhlanje. Njengesicelo sakho ke sisi usicelile ukuthi sikulethele u-ex partner wakho noma ubaba wengane yakho. Simlethile ke la ukuthi uzokhuluma naye. Kodwa ke siqale sakhuluma naye ukuzwa nje iside lakho ukuthi ngempela esikhipha nesichazelile mhlawumbe mesingezwa ngawe. Yini eyenze wakhetha ukuthi uzobhalela ishow ukhulume nomuntu wakho ngoba mhlawumbe meyabe nikhuluma noba u2 ayikho communication sivile sixabane nje ngivele ngixabane akafuni ngisho ukunimamela that's why nje nabhalela ihlelo ngoba ngifuna ungincedise mhlawumbe mehluko uzoba khona kahle kahle njengoba ubhalela kwishow wamletha nayo ukuthi azozizwela yini oyilindele kuyena ngilindele uba bhuti wami animamele isicelo enzomcela sona asenze njengoba uyalazi udaba yena. Okay. Mfowethuthi uyalazi udaba and isicelo nje esisele kuphela ukuthi wamukele. Kuthi wamukelani-ke angazi noma siphinde simnikeze ithuba lokuthi achaze noma uyazi ukuthi le kumele uyamukele. Njengamanje lengisadidekile ukuthi yini la fana ngiyamukele. Ngaphandle mengangichazela ukuthi yini le inkinga yakhe. Hayi. Ngakhuluma. Kahle kahle Mandla njengoba wazi ba sake sayisana ecourt ngendaba yokondla umntana. So imali yagcina sekuthiwa iyehlike kwabetheka mina imali yehlikele yoba wondla umntana. So leyo mali leyo ayaneli incinci kakhulu. So beninesicelo soba uthi kuyinyusa. Yazi ngiyaxakeka methi ufuna ngimnyuse imali lo muntu ngoba phela uyena wagijima emaphoyiseni report ucela manje nake ngiyokondla ingane ngenkantolo ngakwenza lokho manje into efana ngiyenze ke manje mina mhlawumbe mfethu yini eyenza aze adecide ukuthi ingane yondlo inkantolo wayebona mhlawumbe ondla ungondli noma wayebona mhlawumbe ukuthi uzoba nogqozi nofuqufuqu lokondla mengabe sekukhona amaphoyisa noma inkantolo eqinisweni ke mfethu ingane bengiyondla kahle kahle every month bengikhipha 2000 rand
angazi ukuthi kahle kahle yena befuna ngizokhokha emalini mhlawumbe yena ungachaza ukuthi befuna ngikhiphe emalini ekupheni kwenyanga. Oh, okay. So wena ubukhokhe isamba sika 2000 every month. Yeah. Phezu kwaloko wahamba kuyise enkantolo ukhipha leyo mali. Yeah. Mengabe kuyise enkantolo inkantolo kuyayehlisa leyo mali leyo noma kusayimali efanayo. Inkantolo yayehlisa kwathi angikhiphe 500 ngenyanga manje. So kahle kahle dadewethu wayifaka wena obishini. Utwami lo muntu ubekhupha imali ne. So bendiyamkela ngoba umsebenzi wakhe bungamkholela imali engako. So ngoba nibona ba nami hayi lo muntu lo usethenga imoto usebenza kahle wama club unxiba impahla ezinje nje. Shintshanisa amantombazana izilay queen. So ndamama lo muntu unayo imali kahle kahle. Oh imali shuthi that was then. Yonke lento ibiyenzeka kudala. Manje ubhuti usenemali, right? Usenemoto, usebamba ama-slay queen, wasala wena. So ima ukubona manje ukubaluleka ukuthi ngempela kumele nibuyelane. Noma ubuyele. Imali yomntwana ithi ukunyuka. Okay. Wait. Lo muntu lo uthi hayi kwakudala lapho nifakana ezinkantolo wawungasebenzi nomsebenzi owenza imali yakho kwake into engekho. So manje sokusebenza kahle unemoto ubamba ingane yakho manje uthi ayondliwe ngo500. Yabona nje ubona ngihleka nje bhuti. Ngoba ngiyaxakela. Le nkulumo ayisho ihlangana kanjani ngoba phela usho kahle ukuthi phela ke ngidla imali yami. Hayi yakhe. Into kwesibili futhi ngiyayikhokhela mina ingane enkantolo. Ngiyavuma manje ucela ungene ngiyavuma umntana uyamondla kodwa imali incinci. Usebenza kakuhle ngoba futhi umntana kumele asuke kuyisasikole afunde esikoleni esi-right. Wethandeka. Yini ngempela efuna kumina wena? Ngifuna umntana aphile impilo e-right. Ndithi nawe uphile impilo e-right. Engani ngiyayikhokha nje imali. Engani wena ongisele enkantolo. Imali engani wena ngenza into yona 500. Thandeka. Yazi angazi ngempela kahle ufunani ngempela kumina wena. Ngoba phela njengoba uhamba nezifebe uniyema club. Uhlangana nalonto, uhlangana nalonto wena pho. Nge-hour yi-1. Intwana enzima ukuthatha lo 3000 unikeze umntana. Imake wena ufuna ukudla imali yami noma kahle ufuna ukwenzani? Noba nifuna wena nifuna nemali yakho. Ufuna ba mina? Ngifuna wonke. Ufuna othi chathise. Sendifuna nawe ke futhi angikwazi noba wanilahlela ntoni. Ufuna ukuthi athi imali yakho nawe ubudla yena kahle kahle. Ilo nto ayifunayo. Kahle kahle nje ufuna ukuthi adle imali yakho nawe ububhizi eceleni because uyabo manje ungathi ama love deck ayavela. Bhuti. Ngisebenza lotho lo muntu lona mina. Lona ngangimthanda ngamnika isikhathi sakhe. Wayitshela ngamabusa ngami. Egijima la emaphepheni. Ehlisa isithunzi sami emaphepheni angithi. Namhlanje wagijima. Ufuna ndenze ntoni? Wahlukene ukukhuluma kahle nami ngoba ungexpose ebantwini. Uyazi basahlezi sixabana thatha yakho kwade kwangenelela inkantolo. Manje inkantolo kusiza kuphika manje. Yini ungayona ukuthi ayikhuphulele imali inkantolo? Andisibona isidingo. Oh. Sesibadala ngikhulile nangokomqondo manje. Ukhulile wena? Ngikhulile. Hayibo. Lalela la. Kahle wanilahlelana. Nangoku nisasifuna isizathu wanilahlelana manje. Phela sasingenayo icontract nawo nje. Okay, sasingenayo icontract. Wazi ba wanivisa ubhlungu kanjalo wena ulala nabangani bami. Kanti akunyamezela manje ndakunyamezela ngoku so right wena usaqaza kanjalo phansi. Bhuti. Yazi angizomela lo muntu wakho indlela kuhlaza ngayo. Yabo lo muntu ngathi lo kofana ngahlahle ngempela ngiza kumfundisa ulimi. Yile nto engamiyekela yona ke lo muntu lo mina. Akekho umuntu efaka lo njeni emhlabeni. Oyiphatha kanje? Yazi impilo yami uyimisile, wayimisa impilo yami. Yazi wanimithisa qedwa wanishiya kanjalo. So right ngowona usubona ba mndani senduhlanyo nje andiseyi kanti yena ubekubekezelela ulala namanye amantombazana usho njalo. Imake bhuti yazi lena nginento engandastand ukuthi lo sephethe impilo yami sefane mina ngijabule la kuthanda khona yena. Ngingakwazi mina ukuyijabulela ngempilo yami. So futhi ngidla imali yami ngidla imali yakhe mina lo. Angazi ngimfune ngisho isent mina. Kunaloko uyena wagijima wadakwa umbuso hamba enkantolo. Inkantolo yathi no angimnikeze imba 500. Manje nisemqaka manje lapho. Kahle. Yabuva kwebhuti abehlezi sixabana kanje. That's why nje ndamzisa apha. So into yenze wamletha lapha ingoba ububona ukuthi kufanele ukuthi inyuke le mali. Nanokuthi umtshele ukuthi uyamfuna. Mawukuthi ke mhlawumbe akanifuni at least ngicela imali yomntwana inyuke. Thandeka. Yabona ke manje ngoze nginyanyile iminyaka yakho. Ngisho ngiqhumisa ngiyaphambi ngizala kuwena ngezi. Yangizwa. Awuthi uqalile. Yabona ke nayi lento engingayifuni kuwena. Yabona manje uzobusa ngami la.
amadoda akho lawo Andithi nawe ubukisa ngami? ngibuza ngikubani No. Ubukisa ngami. ngokusakazo uyangizwa No, Awuthi uyaqala uthi naku umuntu ngiyakutshela engicela uma nginyanyisa njalo wena bafowethu Hey. kule show le asikaze salwa sihlezi silungisa izinto so mengabe nilwa kule show into esiyigqugquzelayo ukuthi abantu mebelwa abalwe khona izilwane baqhatha izilwane balweke kodwa njengamanje anikwazi ukuthi ngingavesane nilwe nje uthatha isandla sakho usibeke kumuntu wesifazane yabo mawukuthi kumelelwe nangu uyayiletha njengamanje njengoba eyiletha mhlawumbe usangayiphinda ukuthi impampa ubone impilo iqhubeka iphekayo bodi angimdingi lo duzo kwami lo futhi ungaphinde wenza lo shit wenzile ufuna ukukhuluma nami khuluma nami efoni ngakuthi ungihamba kanjena phambi kwabantu kanjena yazi kodwa la kunomntwana wakho kunengane yakho akhale ngazi ukuthi izinto zaneli kulo 500 and uyazi bani sasebenza ebhodi umsebenzi. kanti choice yabani kanti choice yakho ekhethela wena ukuthi ufuna ngokondla enkantolo nganginikeza imali enkulu mina nginikeza 2000 iphinde ngikhokhe nemali ngaphezulu kwaloko futhi wena ayoneli indlebe zakhe azisebenzi. hamba kuye enkantolo ubatshele ukuthi abanyusa imali hayi mina futhi ungangitsheli fa ngenzeni ngemali yami Umntana wami nawe lo mlethe kumina ke phela mzomo mlethe kumina ngimkhulisa Asozi awumhlawulanga lo wamntana ngeke umthole. okay ngizomhlawula kumntwana msimuselethe kumina ke mengabe kuqhamuka leyo deal ke mama ukuthi ahlawule umntwana wakhe mase yamthatha ahlale kuyena nakuloko futhi kuzoba inkinga Hayi ngeke kube khona xa ezomhlawula. Xa ezomhlawula uzomfumana. ngoba phela asikholwa ukuthi angenza amaphutha kabili wena wakumithisa wakushiya kanjalo akakwazi ukuthi umntwana na ngamthembisa ukumhlawula agcine ngamkhokhelana yabo so kubaleka kakhulu ukuthi enze ukubhodwa ke kulezi zinto aseyibalile yabo ngoba phela akakwazi ukugeja yonke into futhi ingane ngizoyihlawula ngiphiki kodwa lo angimdingi empilweni nami futhi ungaphinde Kodwa wena Ungaphinde uzohlawula unyaka wesingaphela mina ngoku usacula lonto. lalela Ndiyazi ba utho nje kuba ubona ubhuti awuzuyenza lo kwakunginuculu uzohlawula nganzohlawula ndiyakwazi awuzukuyenza lonto uthatha nje uba ubona ubhuti phambi kwakho. engisehlawula kana lokuphapha kwakho wena uphapha kakhulu lezwa Ndiyazi bavebe awuzuyenza lonto. kushuthi mhlambe unako kumthemba esiyithembisa ingekho baba ngoba manje uveza ukuthi uyazi ukuthi lento eyishoyo mhlambe ngoba ubona amakhamera nathi akuyona into ekuwena ngaphakathi ubunako kumthembisa mhlambe izinto igcina ungazenzanga uyahlanya Yena into enizise lapho nje. uyahlanya Yena into enizise apha. phela mawuthi Izithembisa uma uthi wabhudi lo muntu angiyigcina ithembiso ngaye ngangiyondlelana ingane pho uma ngayigcina ithembiso obingane bengiyondla kahle ngaphandle komsindo yena ngokuphapha kwakho wagijima hamba wavula amacala enkantolo walimaza igama lami kanti limali igama lami ngaphela ngalibuza nalomsebenzi ngenxa yakhe lo Andithi ndiyazama ukuzehlisa. Ndithi ndiyazama ukuzehlisa. uzokubuyisa back umsebenzi wami wangilahlekela na ukuthi azehle uzobuyisa back into yangilahlekela empilweni yami Uyawumva ke bhuti wami. so walahlekelwa umsebenzi wawuthola futhi umsebenzi ongcono kunalo kade wenza Unemali ngoku makendle umntwana. Don't understand eqaleni ngoku unemali uright umntwana makamondle. yini ebalekile la imali noma ukuthi ubhuti kumele ondle umntwana Imali nomntana akamondle konke kubalekile. uyahlanya so okay angikhulume nawe ke dadewethu yini eyenze yonke lento ukuthi kuze kufike la sikhona njengamanje kuze kufike enkantolo ukuthi ningene enkantolo because ubhuti uthi wayikhipha imali isamba sika 2000 rand then wena decide ukuthi khona esikhipha leso samba kungcono wena ubone ukuthi ngenelela inkantolo wawuthembeni Ndaya enkantolo kuba sendibona basesebenza kakuhle i2000 le wayinika yona ibincinci waye enkantolo ngoba ufuna imali enkulu kanti icourt Uyamuzwa ke? yagcina seyehliselwa imali. uyamuzwa ke bhuti lo muntu kahlahle suthi yena nje mina akafuni ngibe nento eright imali for yonke engisenza afa nginikeza yena Awunikeza yini imali wonke umntana wakho nje? ukuthi ngizama ukucabanga labafu ukuthi njengoba efuna imali enkulu yini mhlawumbe enye enkulu ayifunayo mhlawumbe akagcine imalini kodwa sikho lapho bengenza nje isibonelo yabo ukuthi mhlawumbe akagcine emalini kuphela yabo so wena ke manje uthini ngomuntu wakho ke umuntu wakho ufuna ukuthi unyuse imali aphinde futhi afuna ukuthi ubuyelane naye yabona nje bhuti engawusho mina ngiyangibelana nothandeka mina okwesibili akho mali ngiyanyusa mina kwethu yena mefuna ukukhupha imali akashona enkantolo back awubatshela cha ucela ukunyusela imali Hayi mina ngiyacela ba indaba yenkantolo asingayingeni.
kanti wayelana enkathi yokuqaleni kanti wagijimela kanti enkathi yokuqaleni kanti yabona wena Thanda njalo sesiqawana nje la ngifuna sesiqawana ngisho wena njalo ufuna ukondla umntanethu ngiyamondla umntwana ufuna ukwenza njalo umntwana ngamalini le uthola kanti imali ngithola imali nginyanga kanti wena engano inkontela kunika imali incinca yaneli tshela phela lo report yokuqala ngibona tshela bona hayi mina bazongisanganela la mina yazi So uyamva so ubudlelwane benu njengamanje bunjani? Because ninomntwana ni communicate kanjani mawukuthi kumele kambe umntwana wonhliwa inkantolo. So aninayo indlela yokucommunicate nina nobabili. yabona nje ngithi but makuphela imali inyanga nje imali yakhe ikhala kuyena uyazi naye Dadewethu kahle kahle ayikho into yaphambili ezoqhubeka nobaba wengane ukutshela lokho ukuthi ngeke azabuyele kuwena nemali hayi ngeke but ngeke angeke azayinjeza ngeke kunaloko angancamela ukuthi ahlawule umntwana wakhe meyabe emhlawula umntwana wakhe amthatha azohlala naye endlini. hayi asazi noma uzomhlawula nabo kwakuvele kudala ecula Angazi ke angazi njengoba uthe uhamba nama-slay queen methatha ingane yakhe iyohlala nesinye i-slay queen lapho esizoyiphatha kabi. hayi angazi So sihamba naliphi ba mfowethu engikushoyo mina ukuthi ngizohlawula ingane yami bese ngiyayithatha ibizwa kumina ngoba manje phela ngeke ngikwazi ukuthi mina ngingafike ngikhokhele ingane ekubeni futhi kwathiwa enkantolo ngiyodle ngale mina ngiyenza into eyishoyo phansi njengoba uloku uhlezi ubhizi ngomsebenzi uzokwazi kanjani ukunakekela umntwana into efuna kanti unofunani ufuna ukuthi ingane ize kumina noma ufuna kamanje imali ufuna wena ifuna kanjani mina kunomuntu wami mina ngizomenzani lo yena wena mayibuka ngathana nami wena mayibuka wena hayi bo wawukwazi ukunimithisa nje kanje awuseyingane Thandeka lento ucabanga awuseyingane Thandeka awuseyingane futhi nasekhanda awusaphili phela manje ngiqhela kakubi yazi ungiqhela kakubi hayibo yazokhala manje khale ba yazokhala awuthi uqalile amapolisa Yabona afonela wena. mahhala asigqugquzela ukulwa la njengoba ngishilo yabona lona airport yabona lo ngiyakutshela wena ungazongijwayela kabi njalo wena uyangizwa angena umngane wakho wena njalo kodwa akwazi ukunimithisa wakwazi ukulala nami yabona but lo muntu lo wena mzongijwayela kabi wena futhi ngeke ngithandane nawe mina into wazi kahle nawe le so i-relationship oyicelayo sis akakunikezi mfowethu uyakugabha kahle kahle ukugabha phambi kwamakhamera akagcini ngokugabha ukutshela ukuthi ingane yakhe yena ngayithatha azondlele yena ingekho kuwena eduze kwakho. hayi akafuni futhi noba-ke ezophumelela leyoba ahlawule umntana So when uyavuma ukuthi mengabe emthatha umntwana uzomnikeza umntwana once wamhlawula okay mekuwukuthi akamhlawula umntwana ngeke azamthola. hayi but akunankinga la kwakusasa ngavuka sengabe ngiyikhokhela ingane mina nginankinga nemali kodwa ngeke ngivumi imali yami lo ngeke ufo ngangivumi lo hayi no yeah ngathi uyavuma baba ukuthi hayi inkomo zoyimele uyikhokhele lo mntwana hayi lo ayidla hayi ngeke ngayikhokhela awunamadoda akhe la manje so nawe uzoyikhokhela inkomo yami lo wayigqiba ndabe ndala leyo nto leyo manje sisadlula lapho manje. So wena mengabe ufika la kwisho uhappy ukuthi manje so utholile ukuthi awuthandi awufunwa into ezokufuneka nje ukuthi usondeze umntwana wakhe eduze khona azokwazi ukuthi ubaba akwazi ukuthi amnakekele. andifuna ukuxoka bhuti mani ko-happy uba asizukwazi ukubuyela kodwa ngizoqhubeka ngizame ngoba kogcina kulungile. Ubusamthandani kanti futhi? Ngisamthanda utata womntanami lo. Angeke kujike utata womntana. Upopayi wena. Hayi upopayi straight wena. Uthi usakuthanda. Sala wakwazi ukulala nawe wanimithisa futhi. Umntana wakho oqala nje. Uphuma kupopayi. Hayi budayi. Ngisasho namanje. Akakhohle mina. Uyazi na ngeke kusalunga kakhulu manje. Shuthi esamba nalo la umntwana akabuyele kuwena uzomhlawula umntwana abuyele kuwena uzondlele wena ingane. Injalo nje. Dadewethu ayikho edlula le uyazi ukuthi uthini ngapha uMandla
uyachaza ukuthi ingane uzomnikeza ingane noma uzohlawula ingane ayithathe ingane then emva kwaloko kuzobe sekuphelile phakathi kwakho naye zobe senihlanganiswa ingane nje Moyitshela kuyazwakala Indabuko. bonga nje nesibindi sakho sokuthi ubhalele ishow ukwazi ukukhuluma lento although kungazange kuhambe kahle ngoba hayi ubhuda akayimisele ngokuthi athandane nawe Hayi, ngiyabonga kakhulu Mandla mfethu Yebo. asithembe ukuthi mawukwenza-ke lokhu uzokwenza kwangempela mfethu kungabi ukuthi ubuwenzela nje amakhamera kuphela into ozoyenza mase sekumele umama uhlangane naye nikhulume izinto nengane ihlawule Hayi nokhuleka futhi umdala khuleka lokho kuba la khona. hayi Kusasa lokusanye ngavoko ngekhokhela ingane. hayi mfethu mosho njalo kulungile siyabonga kakhulu ukuthi ufike kwishow meyabe udingeka nanokuthi usivakashele nje sokhuluma indaba yakho no-baby mama wakho Bonga mina kakhulu futhi ngethuba leni. Sibonge nakuwena mbukeli wethu ngokuthi ubukele ke episode yethu namhlanje. Ubonile ke istory indaba kaBaby Mama kanjalo ke no baby sengithi ubaby mama naye ke ubaba wengane ukuthi ihamba kanjani la kuhlelo silungisa umjolo. Mawukuthi ke uyaqala ukubukela njengamanje ungakhohlwa ukusubscribe ulike uphinde futhi ushare ona le channel to bona bonke abantu osondelene nabo. Mawukuthi ke nawe unenkinga no baby dad wakho kulula kakhulu ngithatha umlethe la nizokhuluma indaba zenu emva kwaloko hawu thina sokwenza isiqiniseko sokuthi siyaniqondisela izinto zenu. Ahlangane futhi ku episode elandelayo ungakhohlwa ukusubscribe ulike uphinde futhi ushare yona i channel yakhe ebizwa ngokuthi umjolo show.